Ya, sanibona. Hayi senginibonile nina kusho kuyanijabulisa ukusibona sixakekile. Niyasizakala uma sisuke siswele. Nibusa ngathi ngoba nakho sisuke sicela kunina. Hawu, nazi nakhohlakala. Anisho ngani nje ukuthi kunopastor lapha umprofeti waseZimbabwe odayisa ihlalo ngo$500 ezino holy oil ezi-anointed ngo-oyela wasezulwini othi muhlale kusona kushabalale konke ukuhlupheka kwakho othi muhlale kusona lesihlalo kuphele konke okwake kwaba ingxaki nje waba nakhe empilweni yakhe enhlizweni yakho yonke indawo. Anisho ngani indaba engaka? Naze nakhohlakala nafuna ukubukwa ngathi. Anisho ngani nje ngoba phela u$500 singawuboleka ngisho ukuboleka emabhenki it's about maybe 8,000 9,000 rands. Ngeke size sihlulo ukuhlanganisa leyo mali. Sizothola ukuhlala kwi-anointed chair. Hawu, naze namfihla uPastor Magayi umuntu exakeke kangaka. Yazi nje ngabe no December angispendanga ngisho isenti ngabe ngihambe ngaya kuyena. And into emnandi ke ngiyithanda ngayo ukuthi uthi nje after 4 years imali yakhe isikusidablishekile. Ukufakela nje oyela uthi le ihlalo lezi njengoba niyibona nje zi-special ngendlela ongayazi ihlale ivele ezulwini othi musuhlale kuzona seyifaka uoyela wasezulwini o-anointed kuphele kushabalale konke uxake kwaba nakho emhlabeni. Abantu kuthiwa bagcwala baba ama-1000 thousands and thousands, tens of thousands of people bezofuna nje lezi ihlalo. $500 ungadideki mhlawumbe ucabanga ukuthi mengisi $500 ngisho $500 Zimbawean dollars ngoba nakhe seZimbabwe khuluma u$500 ukuhlala nje in these special anointed chairs. Guys, hayi babubusisiwe abanye abantu. Seningasifihlele into ebaluleke kangaka kodwa shuthi niyajabula nje nifuna ukusibona nje thina okwethu kuphumelelo kwethu. Nifuna ukuyohlala nodwa kule ihlalo. Nifuna ukuhlala nodwa nje nina. Kube okwenu ke nje okuhamba ngesihlalo sobukhosi okuphumelelayo kuya phambili. Awu naze nakhohlakala sengimbambile ke ingane zakwethu asiqashe ibhasi sihambe seZimbabwe nathi siyofuna lama anointed chairs. Ngoba ingeke phela ngezidlala ukuhlupheka kukhona abantu abanemigilingwana ngaka kukhona ihlalo zasezulwini khona la nje next door akude phela eZimbabwe ukuthi sesingahlupheka kukhona ama anointed chairs avela eheaven kubo kaJesu. Guys, hayi babusisiwe abanye abantu bayakwazi ukwenza ama miracles enzeke. Yawazi ama miracles. Hayi abaphamisa izandla abafuna siye nabo ukuyohlala kulezi ihlalo ngoba mina ngeke ngize ngihlupheke. Sekukhona into right kanje, anointed chair with the holy oil. How only in Africa will you find such a miracle.